We salute you. Abasimshayela kakhulu uNkulunkulu wethu izandla church. Abasimshayela kakhulu uNkulunkulu wethu izandla and give praise to him. Simshayela izandla kakhulu and give praise and honor. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Singathatha indawo zethu church. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Umuntu athatha ithuba bathandekayo. Sihloniphe eqala ubuNkulunkulu bukaMoya Ngcwele isithando sethu. Thank you, Lord. We understand bathandekayo ukuthi asisodwa uMoya Ngcwele ukhona unathi. Wisithandwa sebandla. uNkulunkulu wethu okhona osibekezelelayo. Angisho kanjalo. Ongashino ongasideliyo. Moya Ngcwele unamehlo uyabona, unezandla uyaphatha, nomlomo uyakhuluma, unendlebe uyezwa. Akayona into uNkulunkulu. Imfihlo enkulu ecashela abanye kodwa imbulekile futhi nakwabanye. Ukuthi ayikho into eyenzeke ebandleni nasendleni kaNkulunkulu nasempilweni yakho nje ezenzakalelayo ukhona oyiphehlayo. Kuyingonzo ukubona umuntu esengasekho ukubaleka kwakhe, uhlule ukubona esekhona. Sometimes sike sicabanga ukuthi siyakwazi ukwenza izinto so ngamanga akuhlaza la. Umoya Ngcwele wenza umsebenzi wonke ophelele. KwaJesu yena lowo esikhuluma ngaye asimazi, uma ngaye mambulile yena. That's why kubo kaJesu asina into esingabhosta ngayo. Kubo nje kaJesu. Ngisho sesithanda kanjani ukuphakama kodwa sikwazi ukuphakama ngeinto kaJesu. Ngoba kwathina sizazi siyambulelwa. So into engcono esingayenza ukuphakamisa lo yambulayo. Kusithele lo mbulelweyo. Singononeni. We are just empty vessels. Moya Ngcwele osinikeza nokho. Ube nakuthiwa siyamukeleka. Senza sibe liphunga elimnandi likaKristu. Uhlobisa nevangeli lethu libe yilento eliyona. So nje asikwazi ukuhlukana noMoya Ngcwele, siyamthanda ngendlela esimangaliso futhi ukhona. Ishezwana ngithi bathandeka. Into eyenziwa uJesu nansi. Bonke abantu bethu bathi abantu umkhathi uthwele kodwa bona isandla sibambe iweight yonke. We ungathala into kaJesu engayibambile yena ungafa ngosuku. Mase ngiyidedele nje la engabulawa yilento ayithwele. Manje kunesandla sonke sithi isandla. Kunesandla nje esibambe lento esiyithweleyo. Thina mhlawumbe into ecishe ifuna ukusibulala ungena entweni esingenayo igrace yayo. Nasengena entweni igrace yento mayingekho kusho ukuthi isandla sayo. Khada umkhatshwa event athanda ukuyenza, thanda ukugxuma ngagxuma contact kweleyo. Ingakho uJesu uthe ijoka lilu
Ungamnika umuntu into engeze ukuba responsible. God bless you, Saint. Oh. Thank you, Lord. Ngiyabonga first. Thank you. So man, uNkulunkulu ke siyabonga kakhulu. Ngibikelela amadoda wonke kaNkulunkulu bathandeka, men and women of God. Isebenzi zonke sinazo ensimini. Siyakhumbula ukuthi ugcobo alona agenda. Praise God. Amen. Sihlonipha nje bonke abantu esithunywe kanye nabo, noba ngabesilisa noba besifazane. Siyathanda ukuba sibahloniphe egameni lenkosi ethu Jesu. Amen. Ngakho ngithi mina iBhayibheli kuba lalibhalwa yimi ngangeze ukuba 92 umprofetikazi. Angizoba nomprofeti nje. Ngithi kubuka kuyimina embhalayo. Ngibe nomfundisi, ngabe nomfundisikazi. Because lento ugcobo alina agenda. Ithini esinobulili kodwa hayi into kaNkuluNkulu. So sibahlonipha bonke ke sithunywe kanye nabo, noma ngabe silisa besifazana abadala abancane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Obaba nabomama bathandekayo, ngiyathanda ube nginibulise nonke egameni lenkosi ethu Jesu. Worshiping team sonke bahlobo bami sanibonana egameni likaJesu. Hawu isibingelelo sanibonana ngegama likaJesu. Sanibonana egameni likaJesu. uNkulunkulu ushizwe lilodwa elihlala phakade kumuntu. Ngizobeka ucarpet nje bathandeka ngibeke nesisekelo. Akani umzothi isisekelo ngirathi mangisho njalo. Okay ngicela ukuthi sisebenzisa lo gama, ngicela ukuliboleka. Mangithole irathi la khona ngizolikhipha mase ngifaka lona. Ngicela nje ukubeka nje ifoundation. Ngithi nje osukwini la namhlanje bathandekayo. Lezi zinto engizokhuluma ngazo, ngizokhuluma ngezinto uzobona nawe ukuthi mase ngikhuluma ukuthi nje ngibeka phansi into la sogibela khona. Asifunde incwadi yamaHebrew chapter number 11. Uma ikhona indlela sifunde verse number 6 by the grace of God. Amen. Uyazi ukuthi ukusave isikhathi ngiyakholelwa kakhulu kukhona. Asenzeni kanjena ke. Mhlambe sibuye nencwadi kaMark chapter number 11. Sifunde verse 22. Kepha-ke ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Okay ma, ukuthi ufunda Nkosi yami. Yeah, ufundela umuntu ohlupha mama ozobuya misane. Buye misane. Ngicela ukukhuluma lento bathandekayo. Ngaphandle kokukholwa kwenzeka ukumthokozisa. Shoni sonke kanye kanye. Ngaphandle kwani? Akwenzeki ini? Ubani yena? Oh asiphindeni futhi ngaphandle kwani bathandekayo? Kokukholwa kwenzeka ukwenze njani? Ubani? Okay ke ngaphandle kokukholwa akwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa akwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa akwenzeka ukumthokozisa uNkulunkulu. Akwasibone lokhu ukukholwa kuqala phi iqala. Ngoba kuyingozi ukuqala ukukholwa la ngaqali khona. Ungakuqala ukukholwa endaweni errong. Uyazi cishe zabulawa yini? Siqala ukukholwa endaweni errong ku chapter 2 wokukholwa. Sayiye ku chapter 1 wokukholwa. Kwaphazamiseka ke zonke into esizikholwayo ngoba siqalanga la kufuna esikholwe khona. Ungabhuduzeli uma ukholwa. Kuqale la qalwa khona ukukholwa. Ukholwa izinto zokuqala ukuze kuphumelele ezesibili. Mistake yethu hey sithanda kabi ukukholwa uchapter 2 simeqile uchapter 1. Ngoba yonke counting engenayo u1 irong. Musuka khamusa uthi makuqhamuka umuntu ethi bala up to 10 ukhamusa uzothi wena 2 3 4 5 6 7 8 9 10 uzokunika uX. Athi yazi ukushodana kushoda iqalo salento oyiqedayo. Ukuhlehla sibuya lamuva siyobeka isisekelo sokukholwa laqala khona. Sina okay ngizosengisuke ngisho lento engizoyisho kanti ngiziyona engizoyisho manje ngishumayela. Ngifundela ma yebo.
Kepha-ke ngaphandle kokukholwa ngaphandle kokukholwa ukumthokozisa. asabeni ke masiqaleni isikholweni ke yes awasiqaleni ke Ngokuba- isikholwe mana ke ma awasiqaleni isikholwe ke ngoba sesiyaqala ukukholwa manje Yeah. okay la qala ukukholwa part 1 yebo ma Ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona. wow haleluya kunegroup esingizwile kukhona engakangizwa seningizwile hlela maba ngangizwa laba bantu siyathandazana ngoba ngilethe imessage ofanele bayizwe seningizwile mama ngicela ungiqala phakathi nendawo uB walolo lokho uzaniqale phakathi nendawo manje ivesi ngokuba ozayo ngihluphile ngokufundisa uma ngokuba Ozayo kuNkulunkulu yebo ma umelwe ukukholwa uthini ukuthi ukhona. wow ungakakholwa izimoto zakhe imangaliso zakhe qala kholwa yena ukuthi ukhona mana wahlaleni phansi we mama funda incwadi yamaHebheru 11 uverse 22 wona what ngizobeka ifoundation isithandaza sami oh hayi akuyiwa ndawo sithandaza Verse 22. hey lalelani iBhayibheli siyalapha esaqala khona ukukholwa ngoba into esiphazamisile siqale la ngabe sigcina khona sagcina ngala siqala khona simoshile masikholwa yebo mama Verse 22. yebo Ngokukholwa is that uJosefa is that Mark eseza Joseph Mark 11 mama sorry yes yabo ngiyiphathe kahle yazi kuningi nje bengizokusho manje kusifunda umuntu omdala Mark 11:22. asimlinde yebo uJesu waphendula wathi yebo kubo kholwani nguNkulunkulu. wow uyazi ukuthi uNkulunkulu uhlushwa yini makuthi uyakwazi ukuhlupheka uhlushwa ukuthi abantu abeza kuye balahla iprinciple yoku Jesus. Yay! oza kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi lo oza kuye ukhona uyazi fephi lento ukuza kumuntu singamkholi ukuthi ukhona likhuluma ngo-exist elinye likhuluma ngo-he is uyabona uJesu ukhuluma into enamandla kabi uJesu ukhuluma into enamandla kabi wathi waniyaka yonke enye into kholwani uNkulunkulu uyinkosi umthandazo othandazwa umuntu okholwayo ukuthi uNkulunkulu athandaza kuye ukhona akakaze uhlangane nomuntu ekhuluma nomuntu engakholwa ukuthi lowo muntu ukhona okay akungiyeke ngasho ukuze ngikwenze ngishibhise lento ngoba ifuna ukubiza manje angishibhise akwazi uhlangane nomuntu ekhuluma nomuntu engakholwa ukuthi uyileyento athulwe kuye ukuthi uyiyo lo ngicela ukwenza usibonelo ngawe MT
Ngoba ngifuna mangizibonele ngiyirounda la eduze. Uyavuma mfethu? Mfobo kaSiqemeza uyavuma mthi? Cela ukwenza isibonelo. Bavele bakwethule bethi umfobo kaSiqemeza kodwa mina mangikhuluma nawe. Ngingayikholwa lento abayi-message abayishilo. Ngithi umfobo kaSiqemeza. Ngisho lo wokhozi uthi mfowethu yebo. Mana ke insense ekhaya ngqongqonqo. Tho ekhaya ngqongqonqo zalo ubaba oyedwa nomama oyedwa. Awungitshela into ezimbili nje ongazisho wena ungwesinga uyamona lo muntu ukhuluma nomuntu bayaqeda isitori sabo size siphele kodwa khona ungakholwana kahle. Ilento efuna ucisha uexperience uNkulunkulu ebandleni malithandaza. Okay. All right. Okay. Angiqhamuke ngapha. Ngizobuya ngacela ukuqhamuka. Isiqalo sokukholwa. Ukukholwa uye uNkulunkulu kuqala. Understand. Hayi ukukholwa izinto anamandla okuzenza. Ukukholwa iexistence yakhe qala. Amen. Miyeke eyintwana namandla uzenza uchapter 2 lowo, uchapter 1 uye qala ofanele ngimkholo. Angakenzi ngoba ngenzela ukuthi noma uyenza noma kenzanga kodwa okusele ngemuva uNkulunkulu okhona. Ngoba inkosi yokuqala ngokukholwa izinto zakhe ungakakholwa uye uthi mangenzanga lutho uqala ukuthi akekho. Kanti akakhoniswa izinto azenzile. Ukhona noma engenzanga. Umthandazo womuntu omkholwayo uNkulunkulu. Hey bakithi. Kodwa yazi yangihlupha lento. Umthandazo womuntu omkholwayo omkholwayo uNkulunkulu yena qo uyamuzwa noma ekhuluma umuntu lo ukhuluma nomuntu ophile futhi ophilayo. Konento esingayibiza qamba igama sithi mhlawumbe i-religious prayer. I-religious prayer iyahlupha inamazwi amahle akodwa angasho umuntu. Ayinqena ukukhuluma into ezinkulu kodwa ingenayo itarget yomuntu ekhuluma naye. Akekho njengawe, akekho ofana nawe. Hey, athi uyacheka lokushuwo kuye, abathi yaza khulunywa nami la. Kodwa yona lento ngasuthi isho kimi. Kodwa lo khulumayo mangimcheka. Wani desamhlulile nje akakakholwa ukuthi njengoba ekhuluma nami inendlebe ngiyezwa ngikhona. Wathi ngishumayele ngikhulume ngoba ubukhona bukaNkulunkulu abuqali masasiwa phansi sithi rabashanda buqale kwazini ukuthi ukhona. Noma usuwisile noma kasuwisanga kodwa yena ukhona. Yazi wini yethu mhla sinyusa level yethu yokukholwa ukuthi yena ukhona. Siwile noma singawanga. Sithi noma singasho ukuthi kodwa kusela ukhona.
ngathi lashona phulela culo elaliculo alalithi uJesu khona nanini na bathi uJesu khona nanini na wabasenzela ukuthi uma kufikito uyazi ayihlale phansi bamba umthetho uyazi awangikhuluma lento ngakhuluma kafishane standards Amen. ngakhuluma kafishane standards uyazi ukuthi uSathane uhambe wayohlala phi uhambe wayohlala ekuthenini ibandla lihambe likhohlwe ukuthi uNkulunkulu ukhona uyazi uqala nini ukumosha ngenkathi kufanele ukuthi uNkulunkulu ukhona ngiyazi lento engikhuluma ngicabanga ukuthi yakwa first year kodwa buka ke affecte ama-graduate masiye kuyikhuluma i-affect ama-graduates sithe yakwa first year kodwa i-affect ama-graduates because mhla kumosheka izinto mhla kufa inkathi usucabanga ukuthi uNkulunkulu akekho uyi-1 ila umosha khona yazi ukuthi ushuthe kumthandazo uyazi phakathi wemkhuleko eminingi ongayenza thandaza ethi uNkulunkulu ngicela kungafi ukuthi ukhona unamehlo uyabona ipresence kaNkulunkulu ayiphehlwa ichorus iphehlwa iknowledge ukuthi ukhona abantu abaphendula uThixo mabethandaza abantu abafinyela kwi-level yokuthi le ngikhuluma naye ukhona kuthi akusumela into ethi ukhona wabasuba babukho kwathi ngisho ukuthi ukhona ukhona enye into ecishe yasilimaza ama-feelings ukuze ubone ngempethu wena uhlupha kanjani lo muntu ohlele eduze kwakhe you don't feel ukuthi ukhona nohlele emva kwakhe you don't feel ukuthi ukhona but uyazi ukuthi ukhona mase ngunikeza i-microphone manje khona abantu obhekele obaflathele abasemva kwakho ngala mase ngithi nje manje ngithatha i-microphone ngunike ithi ungabuke emuva akusekho umuntu emva kwakho ungathi umsiqamba ngalo uthe inqwaba abantu bahlele emva kwami la uyababona yini uyabafila yini ngiyazi enye into ngoba bafethu sastruggle kuyi-stage 1 into yakwa grade R yokuthi ngoba nakho uNkulunkulu asimboni ngenyama kucabanga akekho into yakwa first year leyo uma sastruggle nawo ngamanje it's a problem cha musana ukuyiphika into bafethu ngisho singaphika uthi umpostoli mina ngiyazi ukuthi ukhona ukhumbula nje okusho mina manje buka indlela othandaza ngayo buka namazwi owashoyo ukukhuluma kumuntu awuthi nginethuse ayihlale phansi bamba umthetho sesivala ngale ethi webehlobo bami kunento ekade ikhulunywa uGajeni uthi uGajeni uquote 2 times or 3 times ngamthika wathi ngiyesekhuluma nonkosikazi wami washo istatement sakhe ngicela ungasiphinde okwesikaGajeni kusolisa waphinda futhi wathi ngeke ngakhuluma nonkosikazi waphinda futhi wathi ngeke ngakhuluma nonkosikazi wathi uGajeni yazi ukuthinta into kaGajeni ngathi hey sangase ngathi nathi singabanjani ngicela ukumbuza kuseni ngicela umbuza manje umbuza into esipho ngicela ubuza bazalwane bangakabazana abavuka ekseni bathandaza ekseni namhlanje bathandaza noma ningaphakamisanga kulungile
Okay, akwangiphendula umbuzo wodwa. Sithandazile sonke. Sithandazile sonke angithi. Asithandazile sonke angithi. Awungeke umzana ungathandaza umuvuka hayi Moses. Sithandaza ngithi sonke bazalwane. Okay, mase nje manje ngithi ngicela sivala amehlo quickly bese ngidonula i1 nayi mic. Unayo into oyikhotha ukuthi yekani njoba sifikile nje manje la sesithandaze kangaka yeka ke utheni manaka wo uyabona ngomanje awusathi ukuthi kathi uthini njoba ufike la endlini uyazi idalwa yini lento i-religious prayer uma uthandaza ubakhulumi nomuntu olalela ozwayo unendlebe okhona usenza into yasesontweni wona amazwi amaningi but masithandaza siconvey message noma ingantathu kodwa mangizoyazi ngishilo manako wo kube nje kube kunelungelo bengizobuza comment kaNkosikazi kuGatsheni uyayazi ngoba ukhulumile nonkosikazi wakhe okholwa ukuthi ukhona and mase nje ukuthiwa ngempela ngithi nje wayisethini unkosikazi kulezi zinto ezintathu unayo into esho unkosikazi noma uthe kodwa uGatsheni uyazi ngoba lalelani yazi mistake yethini sikhuluma nomuntu esingamkholwa kuqala ukuthi ukhona noma esephendula ngeke sizwe number 2 engaphendula kanjani into ongayazanga lokho uyikhulume naye una baba athi njoba sekukhohlwa wethu utheni uzophendula That's why ngicela sibeke ifoundation mina angicela ungakhuluma into eningi ngibeke nje ifoundation kwasho ugogo wangakithi so beke ifoundation bahlobo bami kunento eyi1 ofanele siyibuyise inkazimulo soyibona uyazi laba abakholwa kudala ayingagabe ngamazwi awunobuciko ayithandaza kumuntu abamazi ukuthi ukhona maka thiwa abaqala nje bathandaza umnika imicrophone uzomuza ngishevula umlomo uthi yabo lo kukhuluma umuntu ekhuluma nomunye futhi owazi ukuthi ukhona thina siyakwazi ukuthi akekho wena ukhakhanga wena ikakaramba baba wena uyikakaramba wena angazi kunjani kodwa phezula ingqondweni yethu nasenhlizweni yethu athi uJesu indebe somlomo ngiyazizwa siyakhuluma manje ngibheka inhliziyo ikude una masiphala masithandaza namhlanje masenza nje lomthandazo manje kwe uthandaza into ozoyikhumbula number 1 kodwa ingqondo buyise ukhona lo thandaza ngoba yazi lenze ukuthi ukhuluma undaze nje uvela ukuthi ukutshela uphosa nje kufele kuyokholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona ngeke ngundaze ngikhuluma nonkosikazi wami engimazi ukuthi ukhona ngeke ngundaze ngikhuluma nompostoli ushenge ngeke ngundaze ngikhuluma nompostoli uhlela uyabona nje into esiyikhuluma naye bekhuluma umuntu owazi ukuthi ukhuluma umuntu okhona ephendulwa umuntu owazi ukuthi ukhuluma umuntu okhona sakhuluma into enesense wakhandeka lento oyibona manje uyazi ama-result omthandazo aphuma phi ngalesikhathi okhulumayo ekhuluma nowazi ukuthi ukhona nalo ophendulayo ephendula owazi ukuthi ukhona then we are going to see results uyazi ukuthi lento oyibona namhlanje umpostoli Mbuyazi kuleli pulpit i-result yokuthi ukukhuluma owekholwa ukuthi ukhona lo wakhuluma naye wayisephendula nina ngibona ithelo zokuthi ukukhuluma uhlela okhona wakhuluma noMbuyazi okhona bakhuluma into enengqondo kwaphuma ama results amen same applies
Kukhuluma umbuyazi okwangisibonela kwami. Kuthandaza umbuyazi okholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Mase kuphendula uNkulunkulu owazi ukuthi umbuyazi ukhona. Mase kuphuma izithelo zempendulo. Amen. Lento simple. So ingakho manje ngicela ukuthi sithandazeni. Hayi sithandazela ukuvala inkonzo. So ngizomthandazo short. Yokulanda ingqondo yethu. Uthi inkosi ngicela before uhanje ukuye phambili. Ngicela ukubuyeni ukuthi iningi into esezoshow uNkulunkulu okhona la. Uyazi mistake yethu siyahlala sithi shaye kanje kodwa sekufa ukuthi lo angazi noma lento yayiqaleke kahleni le eyayithi ngibonga ukwazi ukuthi wena ukhona ngibonga ukwazi ukuthi Jesu wena ukhona. That is our prayer namhlanje. Mfowethu ngicela uhambe uyibambe lethi uhambe naye ekhaya. Akekho esontweni. He is everywhere. Even in your house, in your car. Ushapare. Even uhamba ngebhayisikili, uhamba ngenyawo uthungela. Usawafunga. Wathi makahlangana ngisho abathu ababili noma bebethathu. Bayilahla nje bahlangana egameni lami uthi ngikhona. Hayi ngiyoba khona. Ngikhona. Uthuma indoda uthi hamba uyongethula eGibhithe uthi ufike ngithini uthi ungakhohlwa ungakuyeka konke kunye kodwa ngicela uma ungethula uthi ungikhona ngoba ngu-omnipresence ushay u-omnipresence uyabanje manje njengoba simi ngenyawo ngiyambona mina ukhona famsi izandla sithandaze sonke ngifuna uphoxe nesimo bese simshumayela njengathi akekho usitshela namhlanje ngizophenduka ekutheni ukhona ngibonga ukwazi ukuthi wena ukhona awushokuyena ngiyabonga ukwazi ukuthi wena ukhona hey shona ngiyabonga ukwazi ukuthi siyabonga somandla siyabonga sokuloka siyabonga thawe lethu siyabonga uNkulunkulu ophilayo change your way of prayer convey your message to him yes akunandaba uthini oyishoyo akunandaba uthini oyenzayo
mhlawumbe i-basic ukhona engikhuluma naye. Ukhona engikhuluma naye. Ukhona engikhuluma naye. Ha ha ha.